Lesikole sibala kwezembalo okulindele ukuthi zakhelwe izindlu zangasese. Umnyango wezemfundo esifundazweni uphezulu kwezihlelo zokuthola umuntu ozokwenza lo msebenzi. Kafushane uthi sekuyisikhathi eside basithembisa izindlu zangasese kodwa kuze kube imanje sisasebenzisa izindlu zangasese ezingomahamba nendlwane. Ngesonto ledlule inhlangano Equal Education yethula incwadi nezifundo zayo ethi umnyango wezemfundo kumele uqede ngezindlu zangasese zomgodi esikoleni. They don't know what we go through as learners in these schools. They don't go to the grounds. They don't live and breathe what we go through. And for so long as they don't live and breathe what we go through, we will never see changes. That's why the statistics they report they false. Kodwa unethemba njengoba sekuzoqedwa ukwakhiwa izindlu zangasese kwesinye sesikole kulesigodi. As the department, we've already allocated schools to our implementing agents. They are working around the clock to ensure that the few remaining schools are attended to.